Weraman, ubani ngempela lentombazane encane lana? Hayibo Kodwa mhlola mini yonke le. Mawusibiza ngobaba. Awubonanga ukuthi ingane ethathile kuyona yakho. Hayi usebenzile Raman, usebenzile namhlanje. CEO Raman Kumar, umtshotshwe wengane. wonke umuntu uyawabona amaphutha kodwa ngizobatshela kanjani ukuthi uruhayona indodakazi yakhe. Sengisithathile isinqumo. Sukela namhlanje uRaman akasavumelekile la ekhaya. Yazi ngiyazibuza ngempela ukuthi lengane encane ngaba kanjani ngempela indodakazi yakho? Wena noma ngathiwa kwenzakala ngifuna ukwazi iqiniso ukuthi uruhi indodakazi kabani. Umtshineleni ukuthi uruhakayo ingane yakhe. Mangabe igazi la ruhi nelami lingafani lizobachazela kanjani? Uthando lento luqala ngomsombuluko ukuya kwisonto ngo 8:30 ebusuku kuStakhanya kuphela.